bebe khona oNdimthethwa yebo Ndimthethwa baningi nje siyamazi baningi ushaya nje gospel kakhulu Ndimthethwa kube oMabongcobo udadewabo kababo impela awu sisebenzisana nabo impela nje baningi. hayi kule kampani khumuka isiqoko khumuka umakarabha mataconsela entshebeni ilephu siyaqandula sibonga usuku namhlanje ishow yethu namhlanje isiqandulo silethelwa yiKiwano Bailey Plus Tea yithi eloqeda imkhaba leli elakhiwa umama uMagwala. Namhlanje ke sinesivakashi sethu ubaba ufika emaphumulo weNafik Media abaningi bayamazi-ke la kuyilokhuza kwezomculo umuntu phela womanager abaculi phela abathi ukuba baningana la eThekwini kakhulukazi kule hlangothi eliseNorth Nanda komzinyathi kanje. Sawubona mfowethu uyaphila kodwa? Ngiyaphila kakhulu mfethu ngiyaphila cicima injabulo nje mfethu ukuyithola ngila ekhaya. Ake ngibonge ithuba nje mfethu kuyisiqandulo podcast ngiyacabanga ukuthi ngiyibize kahle mfethu ya isiqandulo siyaqandula la ekhaya igama eliqinile impela. Hayi sesabaqanduli thina umfowethu angasichazela mhlawumbe ukuthi ufika ubani? Okay mfethu kahle ngiyinsizwa ethe ukuba nomlando othanda ukuba mude kodwa ngizozama nje ukuba mfushane. Ufika umfana nje okhulele endaweni yaseMzinyathi eMaqadini phansi kwesizwe samaQadi. Isibongo-ke nguMaphumulo. Ngakhe khona nje la eMzinyathi yonke into yami la eMzinyathi abazali yonke into nje ila eMzinyathi. Ayinsizwa impela engaphansi kwenkosi. Awu sithi indaba ezitha. Nazo Mapolova. Hayi Pholova hayi sithokoza ukuzwa. Nabo wafunda ufika? Amabanga aphansi ngiwafundela eNyoni. Angiqalanga-ke ecreche nako preschool kuyonke leyo nto. Thina ngesikhathi sethu uvusana uqala nje ukuthi uyofunda u-first year. Ila ngiqale khona ngaqhubeka ngathi ukwenza amabanga lawa athe ukuthi thuthu kancane lapha secondary Ntabeka Secondary School. Then ngase ngiqhubeka-ke futhi ngenza i-course ye-office admin. Engiyenze SCCSA. Okay. Ekhona nje la eThekwini. Ngabe ukhona mhlawumbe umsebenzi owagcina uwutholile ngawo lokufunda? Mfethu kulezi zinto lezi zokufunda ufike ufunde kodwa ubusuqala kwezinye indawo mhlawumbe uzugcina uhlangana nalokhu okuyikona okufundela. Nje empilweni yami mfethu kwenzeke kanjalo ngoba ngiqale isebenza kwinkampani okuthiwa Osman Spices. So sideliver sihamba nje zonke indawo la eKZN. Size siphumele nangaphandle koMthatha koLisikisiki zonke nje lezo indawo. Then-ke kwahamba isikhathi-ke ngase ngihlangana-ke nomsebenzi engicabanga ukuthi iwona impela lo wase-office engangufundele. La ngisebenze khona ePro Ads. Besenza nje i-advertising sidila nayo. Ungizwa ngibuza nje abantu abaningi yabo nje nasaye ey'kolweni safunda nabantu abaningi kodwa namhlanje mase siyahlangana uthola ukuthi omunye wagcina ezenzela enye into nomunye wagcina ezenze into engahlangana nento beyifundela. Hhayi into zakhona-ke zijwayelekile-ke lezo. Manje ufika uhlangana kanjani nomculo? Lento yomculo uyithola nini? Uyizwa nini kuwena? Mfethu mangaqala nje ekuqaleni la qala khona lento yomculo. Siqale nje samajito yazi nani manihlangana namajita nezinto nixoxe kugcine kukhona okungena ukuthi akwesenzeni ukuthi siqale la sicula samajita sicula isicathamiya siyi-Boys of Peace. Sacula nje mfethu sacula kwakuhle kwahamba kwase kuba khona umbono ukuthi hayi akwesiculeni ne-gospel sithi sicula ngala sicathamiya kodwa bese kuba khona i-gospel. Shuthi sasesihlanganisa-ke namantombazane kwase kuba i-Home of Praise sinamantombazane. So nje kwayi-group impela nje eqhubeka isikhathi eside. Emva kwaloko kwase kuba khona ukuthi hhayi ngeke la kwi-gospel siyacula but since sinamantombazane kwesinye isikhathi siyaphazamiseka. Uthole ukuthi sihlelile ukuthi uyocula ey'ndaweni ngoba kunamantombazane agcine engavunyelwe emakhaya mhlawumbe kuba khona iy'nto ey'ningi ezenzekayo. Emva kwalokho sasesithi hhayi ngeke asifomeni nenye igroup yabafana bodwa ebizwa ngamawele angafani. Ekuyiyona-ke nje ehamba ibanga elide kakhulu ngoba umusic wethu udlalile nje emsakazweni eminingi mfethu. Hhayi izwakala. Amawele angafani kushuthi uhlobo lomculo i-gospel noma i-genre?
i-genre iyona yiphi? Hhayi genre bekuyona impela i-gospel Oh. ngoba kahle kahle vele mfethu engingakusho nje besivele sabantu abakholwayo, so uma ukholwa kuye kuhambe kube naleyo nto ukuthi noma ngingacula kodwa ngiyafisa ukuthi ngikusebenzise lokhu ngidumise noNkulunkulu. Ngoba kahle kahle uma ngabe uwumculi we-gospel usuke ufana nomuntu oshumayelayo kodwa ushumayela ngendlela ethanda ukuba mnanjana enemisindo ethile ebamile. Hayi izwakala. Okusho ukuthi vele yiphi i-genre enigxile i-gospel noma nenza wonke nje ama-genre? Bese ngingena-ke mfethu la ukuthi kuhambe kwahamba asigcinanga ngokuthi sicule. Kuhambe kwahamba phela kwesinye isikhathi uye ubone la ukuthi ngiyayenza lento kodwa uma uthi uyabuka ikhono kubuke ngathi alikho ngale ndlela ofisa ukuthi ngabe lingayo. Ngase ngithi mina ake ngibuyele eceleni ngoba ngiyawuthanda umusic, angibuyele eceleni bese ngiba nalento leyo ukuthi ngisize laba abaculayo engibonayo futhi banekusasa, ngikwazi ukubaphusha baze bafike la bafuna ukufinyelela khona. Of which-ke ila siqale khona-ke saba i-Nuffic Media Trading. Ngahlangana nje nabanye abafowethu ngathi bafowethu ngiwuqalile nawo umsebenzi, ngiyacela ukuthi sibambisane kuwona sikwazi ukuphusha abafowethu laba abaculayo. Of which-ke ngithole enye insizwa ekuthiwa uSbu wakaZuma, sasebenzisana naye ngase ngizothola uKenneth Mathunjwa, sasebenzisana futhi naye oseHezemiya, kwazoba uPhindile Khanyile naye futhi sasebenzisana naye. Shuthi sabambisana nje ukuphusha lo msebenzi. Niqala nini i-Nuffic usacula noma vele wayekucula naqala i-Nuffic noma wayiphusha vele usawumculi nawe? Shuthi nje mfethu lento uma ngayibeka nje ngasho ukuthi ku-replace-ene lento ngoba ngithe nje ngima ku-music kwabe seqhamuka i-Nuffic ngokushesha ngoba bengivele nginalo uthando lo-music kodwa ngibona ukuthi hayi lokhu mhlambe ngeke kungibeke kuleli zinga engifuna ukufika kulona. So kwase qhamuka i-Nuffic-ke la ingene khona. I think it was 2015 sasebenza kodwa-ke phela uyazi na uma usebenza lezi zinto ziqala kancane kancane, uqala uthi uyasebenza kodwa awurejistile ngisho ukurejista usafuna ukubona ukuthi lento izokwenzeka yini. Till kwafika u-2017 la sirejiste khona ikhampani wacaca ukuthi hayi kuyasetshenzwa impela. Hayi sumkanti baze ngithule ngilalele ngithini ngithini baqala ikhampani Nuffic Media 2015 kanti ufike ungakanani usuna 10 years wonke nje unenkampani i-Nuffic Media even though-ke usho ukuthi nirejiste 2017 kodwa hayi ndoda hayi impela lento isuka kude nalento. Isuka kude impela mfethu nalento. Yes. Hayi kezwakala. Manje wena-ke njengamanje njengoba usu-manage ama-artist usunenkampani Nuffic Media, udila nama-artist kanjani? Mhlampe ukhetha mhlampe udila ne-genre thize noma uqukethe wonke nje umuntu? Mfethu kahle kahle lento le yaka-art ngoba siye sibiza ngokuthi art ivulekeke kakhulu ngoba into othothi kuba nabantu abenza iy'nkondlo, kuba nabantu abaculayo ama-genre ahlukene ngoba khona o-gospel, khona omaskandi, khona o-hip hop, khona o-afro pop. Kodwa kulesi sikhathi samanje kahle kahle sidila nayo yonke thina into ethi art. Even uku-actor nama-actors sisebenze kakhulu nawo. Kodwa okwamanje nje ngingasho ukuthi i-gospel iyona eningi kakhulu bese siba nayo i-hip hop, siphinde futhi sibe nayo imbongi. Imbongi sinayo imbongi esisebenzisana nayo. Ileyo mkhakha kwamanje esingathi sisenayo. Kodwa neminye-ke sisabhekile ukuthi mhlambe khona bazofika bangene benze leyo mkhakha. Awunayo ikwaito phela nzima kabe kwasishaye ikwaito. Hey inzima kabe ikwaito sakhula. Hey inzima kabe kanti zo-TKZ nje ongeke usithinte. Sasi-TKZ family nathi lezi saza ama-DKs ngama All Star awunzima kakhulu. But hayi no ikwaito asibanga nayo although i-artist esinalo elenza i-hip hop liqale khona kwi-kwaito. uKing VK uqale kwi-kwaito then-ke wabuye wa-convert kwesengena la kwi-hip hop. Amaphi amanye ama-artist enanake nasebenzisana nawo ngaphambilini? Mfethu uma ngingasho lento le music ihamba ibanga elide kakhulu ngoba ngisebenzile nama-artist amaningi kodwa-ke into ngizocela ungawabali amagama abo. Kodwa kuye kwenzeka kwesinye isikhathi usebenzele umuntu uthothi iy'nhloso zenu zokusebenzisana ayifani. So kuhambe-ke kube khona ukuqhelelana ukuthi hayi mfethu ngoba ngiyabona ukuthi le ndlela esiyithathayo ayingifikisi la ngifuna ukuya khona. Maningi nje kakhulu ama-artist esisebenzisane nawo khona ngisho asethe ukuthi impela kuba mkantshubovu kule nto ye-music. Kodwa-ke at the moment ama-artist nje enginawo mhlambe ngingawabala
sino Sibu Imani, sino Nhlakakhathi, sino Phindi K, Phindi K, bakhona yes, bakhona o-VK, o-King VK, bebekhona oNdimthethwa, yebo Ndimthethwa baningi nje siyamazi mfethu, baningi ushaya nje gospel kakhulu. Ndimthethwa Kube oMabongcobo, udadewabo kaBabo impela awu mfethu, sisebenzisana nabo impela nje baningi. hayi kule kampani awu abaculi abaziwayo phela labo. Ya mfethu, kube nalento yokuthi uyazi kuyenzeka ukuthi uqala into uyithethe ngiqala intwana encane nje, kodwa ngokusebenza nabantu bebona umsebenzi babuka ukuthi eyi siyathanda nathi ukuba lapha. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ubuka isisindo nawe ukuthi eyi ngeke ngikwazi ukubathatha mase bebaningi kanje, kodwa ngokubuka ukuthi eyi baphokophele nabo ukuthi bafuna ukubona ukuthi ikusasa libaphetheleni. So ugcine ukuthi hayi kulungile, asisebenzeni sibone sisebenza kanjani. Abaphi nje mhlambe abanye abaculi noma o-producer mhlawumbe ongawufika obuka ukuthi hayi ngifisa ukusenza noSibani Bani, mangathola ithuba lokuthi ngisenze noSibani Bani, mhlambe abaphi nje labo kakhulukazi? Mfethu uma ngingakhuluma iqiniso, i-most yabo sengisebenzisanile nabo. Ngoba bengikade nginaso isifiso sokusebenzisana nomfowethu uNqaba Nxumalo, of which kuyimanje siyasebenza, sinobudlelwano obuhle, siyaphusha nje naye. Nginalo futhi isifiso sokusebenzisana noLwazi Mngomezulu, of which naye ukhona umsebenzi awenzile la. So nje mfethu hhayi, ko-producer nje ngingasho ukuthi bonke sengikwazile ukusebenzisana nabo. Sengaba-ke kuma-artist, ngiyafisa ukuthi even kuma-major artist kube khona mhlambe noma elilodwa engisebenzisana nalo, engeke ngalibalula-ke igama, kodwa nje nginaso leso sifiso ngelinye ilanga kube khona engisebenzisana nayo, of which-ke kodwa-ke futhi ngibuye ngingasiboni isidingo kakhulu ngoba nawo lawo enginawo akhomba ukukhula ngesivinini, azogcina efika kuleli zinga esifuna ukuthi afike kulona. Yes. Hayi kona khona igama leli engeke ngizwe bekubiza ngalo elikaNceku. Leli gama likaNceku laqhamuka kanjani? Awuyidile ngoba ngathi lona gama engathi udume ngalo kakhulu mangibuka abantu abakwaziyo. Mfethu, mangibuka emumva la ngivela khona ngiye ngimangale, because uma ubheka ufika ekhule umfana, ziningi izinto adlule kuzona ebeyiphambana nokuthi angaba umuntu okholwayo, kodwa kwahamba mfethu ngafika esikhathini la engikhetha khona umsindisi ukuthi abe inkosi kumina. So it's where ngiqalile isikhathi esiningi mangikhuluma nje nabantu ngithi Nceku kukuthi, so kwagcina ukuthi sekuyigama lami-ke lelo ukuthi hhayi ujwayele ukubiza abantu ngoNceku, shuthi sekuwena uNceku. Hayi sengiyayizwa-ke mfethu nje ikanjalo nje lento. Hayi sengiyayizwa-ke manje balijisa libhekisa ngakuwe Hhayi lagcina libheka kumina. Hhayi ngiyakhumbula ekhathini ngaphambili nasebholeni okubonakala impela ebholeni le ndoda lena impela ngalitholakala yonke indawo, ukhwele ngatholakala khona. Ibhola nakhona yakhumbula impela awubonakala emagrawundini impela ulidlala impela ibhola. Ngala kuthiwa umuntu uyacula umculi, ngala ubhizi nebhola futhi ngoba khona lensizwa ocula nayo Kumawela Ngafane. Kwakuthiwa uNandosi. Kuthiwa uNandosi. Hhayi emfishane nje iginqa ngempela ibhola futhi kwethu bafethu hhayi mfethu lezi zinto lezi kahle kahle ngumuntu othanda umphakathi. Nguthanda kakhulu nje umphakathi in such a way ukuthi ayikho into engingafuni ukuyibandakanya nayo. Njengoba ungibona nje nasebholeni, noma bengingesiye umuntu ogudi kakhulu ebholeni bengikhona, kodwa kuwukuthi ngithanda nje lento ehlanganisa abantu kakhulu. Into nje esuyihlanganisa abantu ngibe nothando nje lwayo, futhi mayinhle angikubekele ukuthi mayinhle ngoba angihlanganisi noma inayini, kodwa uma kuyinto nje kubonakala ukuthi hayi cha le yinhle, ngiyasondela kuyona. Njengoba nasebholeni nje wawubona ngikhona ngoba ngibona ukuthi hayi kuhle konke. Ngabe kuyiqiniso yini? Ngike sibone isikhathi sanamhlanje baningi abaculi besishiya bedlula emhlabeni sebedumile ukuthi hayi lo muntu besamncane kabi waseshishanga ukuhamba. Kuqhamuke-ke iy'nsolo-ke zokuthi hhayi ngathi la emculweni khona abaculi abagcina sekukhona into okuthiwa ukudayisa umphefumulo, bathini, to sell your spirit or to sell your soul. So angazi-ke kuthiwa ekugcineni-ke loo nto isiza ekuthenini ugcine usuceba. Khona nje omunye umculi engisanda ubona i-interview yakhe, Nkosi yami, shuthi-ke akuzange ngize ngihambe kahle empilweni yakhe, wase uyasho-ke ukuthi into eyamlimaza wanqaba ukudayisa ngomphefumulo wakhe. Hhayi emva kwalapho bamtshela bathi hhayi indoda-ke kushuthi-ke ngoba besakuvezela ukuthi wena nayi i-potential onayo if ukhetha lento, kodwa ngoba awuyikhethi-ke asazi-ke uyibonela uthi impela wavele impilo yakhe nje yashona phansi unomphela emva kwalapho. Ngabe iyiqiniso impela yini lento?
Mfethu lento ngingasho ukuthi iqiniso and siyibone kakhulu kuma-artist lawa asemazweni aphesheya. Ila sibone khona kakhulu noma-ke nala sibone ukuthi iyaqala iyangenelela. Kodwa-ke engingakusho mhlambe engike ngakubuka ama-artist amaningi asuke asishawe i-pressure ukuthi umuntu uthi uyabona uyazama akulungi athi uyazama abona akulungi aze agcine athi hayi ngcono ngithatha i-shortcut. Engingakucebisa kakhulu-ke kuma-artist ukuthi ave kumnandi mfethu ukulinda ulinda isikhathi sakho ngoba uNkulunkulu usuke ekuhlelele yonke into osuke uyenza uNkulunkulu usuke ehlelile ukuthi okay ngesinye isikhathi uzohamba uzofike la. Sonke nje mfethu la siqale khona siqale sihuzuka kungemnandi ziningi izinto kodwa manje mase siqala sibona kukhona i-light ila sesibona khona ukuthi mathi umuntu mhlawumbe wagagamela sathi hayi sijaha udumo ngoba ileyo nto eshaya kakhulu abantu umuntu ukuthi hayi ngijahile mina ngifuna ukusheshe ngibonakale ngidume kanti nje mulinda into eyilindwayo futhi mfethu zijwayele ukuthi zibe izinto ey'lastayo but lezi ey'ngalindwanga ziyashesha ukushabalala. Iloko nje engingakusho mfethu. Manje ake sithi-ke naba-ke abantu bafisa ukufaka isandla mhlawumbe ukulekelela noma yiy'ponza phecelezi iy'ponza ukuthi abaxhasi kube khona nabathi-ke hhayi thina siyafisa uku-investa la kwi-Nuffic Media. Ngabe labo bantu bavulelekile? Mfethu sivula izandla kakhulu ngoba mangasho nje i-Nuffic Media Trading akuyona ekafika amaphumulo. Yes, i-founder ufika amaphumulo kodwa ekugcineni kunabantu la ekufanele bafike somewhere. If sizothi hhayi ngoba i-founder ye-Nuffic Media ufika so into yakhe so adinge muntu futhi omunye ongasondela asize. Mfethu engingakusho nje siyalidinga kakhulu usizo silidinga kakhulu nje kumphakathi ukuthi usilekelele ey'ntweni ey'ningi ngoba enye nje into engayibalula ekisishaye kakhulu sinomsebenzi omuhle kodwa ekunzima ukuthi ufinyelele kubantu ngoba sishawa na ukuthi i-sound system asinayo. Into yokuqala nje futhi ebaluleke kakhulu ukuthi if ninomsebenzi ofana lo nibe ne-sound system nikwazi ukupromotha nikwazi ukuthi futhi nisondele nakubantu. Kuye kube nzima ukuthi umuntu oniqashile akanayo i-sound system so naye ulinde ukuthi mhlawumbe khona nizoqhamuka nayo kodwa ngesimo sokuthi nathi seyikhampani esencane esazama ukuthi iye phambili uthola ukuthi iy'nsiza kusebenza ayiphelelanga. Iloko nje futhi esingacela nje kakhulu ukuthi makukhona nosomabhizinisi abathi hayi cha siyafisa ukuthi silekelele futhi engikuthanda kakhulu mfethu ave kukuhle ukulekelela entweni obonathi lento le inalo ikusasa. I-Nuffic Media sibonalisile kakhulu emphakathini sebebonile abantu ukuthi cha khona la kuyeka khona ofuthi sizofika khona sesiseduze kakhulu kwakhona. Iloko nje futhi engingakusho. Ngabe eziphi iy'nhlelo mhlawumbe eninazo ezekusasa njengoba uyinkampani umninja nabaculi kanje mhlawumbe ngabe mawuthi ubuka mhlawumbe eminyakeni ezayo ngabe yini inhloso ubuka ufisa ukuthi ufinyelele kweliphi izinga? Mfethu engingakusho nje kuningi kakhulu esikuhlelile. Okokuqala nje kade sinawo music wethu kodwa ukuthi awukatholakala ey'tolo ngenxa yokudilela kwezinto-ke ngoba phela lento le yonke idinga imali. Siqale sirekhode yonke leyo nto isuke idinga imali. So njengamanje sikwazile ukufaka umusic wethu ey'tolo likhona nje umsebenzi esesikwazi ukuthi sitholakale ey'tolo. Sizawuthola ey'tolo hhayi uzotholakala nje impela kusuka nje ngomhla ka-28 ku-August uSibu Imani sobe siyithola iy'ngoma zakhe eziwu-4 of which nabanye-ke bayalandela. Yes. Ngabe eziphi mhlawumbe iy'tolo okungaba lula ukusondela eduze kwazo? Kuzona zonke nje futhi iy'tolo lezi ezikhona zomculo especially lezi ezikhona la kuma-digital stores. Online. Wow, siyabonga. Phela vele isikhathi sami phela thina sisengqondo endala. Sizosalele lapho masithi ikhona hayi bo manje izinto zi-digital manje online manje. Uyabona izinto ngendlela ey'shintsha ngayo ngoba even nawo ama-USB la bese sisebele ukuthi hayi iy'ngoma kusho ukuthi zifakwa kuma-USB kwayiwona sibone ngathi ayaphela kakhulukazi kuzogcinwa nje khona la ku-online of which kuyinto enhle ukuthi nathi sihambe nesikhathi singasaleli emuva. Akuyezwakala. Hhayi kona nje ziningi kakhulu nje futhi iy'nhlelo ngoba enye into esiphezu kwayo njengamanje siphezu kokuthi senzele ama-artist wethu wonke ama-music video ngoba kuye kube inkinganyana ukuthi uya kwi-TV station so sekudingakala ukuthi ube na-something eyi-video so siphezu kwalezo y'nhlelo. Yes. Engicabanga ukuthi futhi uzothi uphela nenyanga zonke zizobe sey'hlelekile. Yes. Hhayi kwakuhle-ke lokho mfowethu vele ngibuke vele isikhathi esiningi ama-music video iwona akhangisa kalula umuntu ngendlela engibuke ngayo ngoba phela isikhathi esiningi vele-ke le genge lencane ithanda nokubuka. Futhi abantu bakholelwa ukuthi athi umuntu noma elalela kodwa futhi aphinde akwazi ukubuka. So nje yiloko nje futhi sizama ukuthi sikulungise.
Mhlambe ngingashiya into abalaleli nababukeli abazokwazi ukuthi basilandele kuyona. Oh. I-Nafik Media inalo ipage ku-Facebook, uyakwazi nje ungena ucheck-e uNafik Media Trading. Sine-page siphinde sibe ne-group, kukhona kokubili. Okay. Then-ke kuphinde futhi kube ukuthi uyakwazi ukusithola futhi naku-YouTube for ukuthi ukwazi ukuthola imisebenzi yethu. Uyangena sinayo i-YouTube channel of which iyona iNafik Media Trading. Bese kuba ukuthi-ke if ukuthi futhi ufuna ukubona i-artist elithile mhlambe lichazile, akhona nje nawo ama-YouTube channel awo ama-artist personal, like ukwazi ukubona nje i-artist lelo ofuna ukucheck-a lona. Okay. Yes. Niyamlandela ufika Nafik Media Trade ku-YouTube. Yes. Ni-like lapho ni-subscribe ukuze nikwazi ukubona umsebenzi yakhe emisha nala hambela khona yonke indawo. Nathi njengoba sila siyisiqandu lo podcast nenze njalo-ke, ni-like, ni-subscribe kanjalo, ni-share. Manje uthe uTikTok khona? No, uTikTok asikakabi nawo kodwa seyinhlelweni nawo uzoba khona nje. Ngicabanga ukuthi uzobe uFacebook for now, no YouTube channel la sitholana khona. Mhlambe ngingayishiya-ke nenamba ngenzela ukuthi mhlambe kuyenzeka ukuthi omunye umuntu athi hayi ngifuna WhatsApp ngikhulume naye, ngikwazi ukuthola mhlambe like ufuna usiqasha or mhlambe kunokuthile afisa ukukusho. Inamba-ke esitholakala kuyona ithi 063 867 3761. Mhlambe kungakuhle ngiyiphinde futhi, it's 063 867 3761. So utholana nje naye nampela ufika amaphumulo. Iyangqokufika le. Yes. Ayiloko ithi hayi mina kwi-PA yakhe. Hayi no, iya nje straight kumina le. Sesicela Busisini ningamshiyeli ufike. Yabona likheza sethatha number senoshela yomsebenzi le number. Hayi kona mfethu lento le inamba ngeke ngiyihleke kakhulu ngoba ngizumuntu mhlambe ukuthi umuntu okhona kwi-industry athi hayi inamba angikwazi kuyishiya. Ngokwazi kwami if usukwi-industry inamba yakho iba public, awukwazi ukuthi kube inamba oyifihlayo ngoba abantu bayakudinga ngazo zonke izikhathi. Abanye-ke abaqhamuka nezinye izinto eziseceleni kuba wena futhi okwazi ukuthi udile nabo ukuthi okay, kahle kahle le namba le yomsebenzi musu ukhuluma into kanje akusekho right. Mhlambe-ke bekukuhle uma kuthiwa bengikunika inamba kuyona personal mawuthi uzokhuluma izinto eziseceleni, of which-ke le njengoba kuyomsebenzi nje hayi wonke umuntu uvumelekile ukuthi abe nayo. Okay. Hayi sibonge ukuba nani. If you came to this far, Zandla idlula ikhanda. Siyabonga. Hayi sibonga mfowethu. Angibonge kakhulu nami. Danko.